Nkosi. Alibonga igama lenkosi. Awusanibonani. Niyaphila kodwa. Ayibonga imvana. Hlala phansi. Siqale sibonge. Siphinde sibingelele. Siyabingelela apostle. Siyabingelela amadoda kaNkulunkulu ohlezi nawo. Ayibonga inkosi. Amen. Sibingelele zonke inceku zenkosi ezikhona nomama abefundisi obaba omama bingelela intombi nezinsizwe egameni lika ake nishayele izandla nje. Mangimi lapha ngiyanibheka indleleni bahle ngayo. Oh sanibonani lapha ni right kodwa Jesus indleleni bahle ngayo bafethu iyancomeka ngiyayithanda kakhulu. Ngiyabona ukuthi khona abanye aba serious kakhulu la. Cha phela umuntu mayeze wafaka ne makeup u serious lo muntu loyo lo. Makeup is very serious. Akuyonto ngavele uyifake nje impostoli bese uyolala. Funa ngathi ngakhona la uyakhona. Uyabona. Bese uyifaka ke uthi thasi. Nami nje njengenceke yenkosi ngiyathanda uku-encourage abantu ukuthi ifakeni makeup asalwana. Angani isimo sakho uyasazi. Esani isibinde singaka sekuyaqinisela nje wena nje. Ngiyanithanda njalo mina. Ningangithathi serious kakhulu. Ngiyazi abanye bazongishaya ngoba bathanda lento ka natural beauty uyayibona. Yinhle nayo #natural beauty. Kodwa phela nawe awu. Suvela uyilethe injalo nje natural beauty. Awu. Uyabona. Sometimes ngathi ungayilekelela mbijana. Ngalwi kakhulu uyalekelela. Apostoli angazi ngiyaye nginaka lapha kuma makeup khona into engize ngayo angihambi ngedwa bafowethu. Sihamba lapha mawubheka kunebhena lapha ya Mayine crossover gospel experience into enamandla kakhulu ngizokuchazela. Kodwa ngifuna ukuqeda kule ye makeup ngoba ngifuna usalele lapha ke. Kunama levels impostoli kuma makeup awafani. Njengoba ubona belapha nje kunama levels. Uyabona khona ilevel elapha phansi asibizi na nge makeup sithi uyaphafa. Phafile nje wena. Uyabona. Kube ne middle class. Uyabona ukuthi khona la kiwa khona. Ubona ngeshiya la khona ukuthi engathi belingcono lele belikhona vele la. Ulisuseleni leliyana. Bese kuba khona le enamandla nexabiso elinamandla. Asibizi nge makeup leyo sithi face beat. Hayi ngiyayithanda ke face beat. Yabona iface beat thina ke sibuye sibhabhadisa abantu emanzini. Siyawubona umehluko mpostoli. Ukuthi ufake yipi namhlanje. Isibindi sakho sewufika naleya embhabhadisweni. Into engiyithanda ngeface beat umuntu noma ungambhabhadisa mpostoli. Na umkhiphe emanzini ibuya naye. Face beat.
bese kuba khona le enye nje futhi angazi niyithola angazi noma niyithola ka my friend noma kanjani yazi angazi kodwa nelungangena nje emanzini bese isala khona la sekubuya wena kuso isidalwa esisha okudala kudlulile ayibongwe inkosi bazalwane benkosi siyanithanda kakhulu usibunye church boy lo njengoba sebeshilo inceke yenkosi sihlangana lapha ko Facebook o Instagram o TikTok into ekanjalo nje mongenankinga nedatha uyangazi aw amen khona abantu abancishana ngayo yonke into nangedatha kodwa ulibona seliphelile akaze liphelelepi ngifuna just to quickly introduce into esize ngayo bafethu njengoba silapha nje eCape Town sisuka le nathi eKZN ayibonge inkosi and khona manje ngizobe sengithula futhi abantu engihamba nabo but we are here as Mayine Crossover Gospel Experience. I'll just explain kancane nje about this movement. This is a transformative movement dedicated to praying for the nation. We are expressing gratitude for the past year, capturing the moment, and seeking prophetic guidance for the future. As we approach this pivotal event, we humbly seek your blessing, Apostle. Nisikhulekele kule movement because iyaqala ukuba khona and it's a first of its kind. It is very powerful. 31 December to be specific. Siyohlukanisa unyaka in the presence of the Lord. Ningashayela izandla kodwa bafowethu kuleyo ndawo. I know and understand ukuthi maybe this is a practice that you are used to kungenzeka because some churches they do that. Mabehlukanisa unyaka. But we are specially creating an event whereby we are calling all churches now to come together. So it is not just about a certain denomination or a certain group of people, but sihlanganisa amabandla amaningi si okwamanje ke sihambisa lapha neICC eDurban. Ayibonga inkosi sisaba lento yengqele yalapha bafowethu ayingeke. Uyazi sengifike lapha nje one day ngifeel amakhasi. 31 December sise ICC eDurban. I will just